Funda le ngxenye engezansi izikhathi eziningana, kuze kungene kahle enhliziyweni nasemqondweni. Umngcele awuwona nje umugqa. Umele ikhaya lethu. Uyisithombe sokuthi singobani, amasiko ethu nomlando wethu. Umngcele uyilokhu esikumelayo. Uyilokho izizukulwane ezakwelwela futhi zafa ngenxa yawo. Ufanele ukuvikelwa nokufelwa. Uhulumeni wobumbano lukazwelonke, esebenza namajaji omthethosisekelo azigebengu, basiphuca amalungelo ethu ezakhamuzi ngokunikeza nje abantu bokufika amalungelo afanayo nawethu. Kwacaca ukuthi sekumenyezelwe impi kanye nohlobo olusha lokucindezelwa kwezakhamuzi zomdabu. Umugqa obomvu weqiwe. Azilime ziyetsheni. Majaji omthethosisekelo waseNingizimu Afrika, uhulumeni wobumbano, i-ANC, kanye neKhomishini lamalungelo abantu. Sizomisa ukusebenza komthethosisekelo, sidlulisele noma yiziphi izindaba zomthetho womthethosisekelo kumajaji ezempi. Abaqonda indima yabo yokuvikela izwe nezakhamuzi. Uhlelo lwamanje lonakele, linamajaji akhohlakele aziphatha njengonkulunkulu abangabuzwa lutho. NgoJanuwari 2026, izakhamuzi zomdabu zaphucwa amalungelo azo ezakhamuzi. Lamanyala abizwa ngokuthi umthethosisekelo yingozi. Luyingozi ebuzweni nasekubusweni bezwe nezakhamuzi. Umugqa obomvu weqiwe. Kumele umiswe manje. Masihlangane simobalaze umbhikisho omkhulu kunayo yonke emlandweni wezwe.